Ni writing ngempela. Ake ngibone izandla zenu ukuthi ni writing ngempela yini. Awuthi nje izandla zakho. Akekho wazalwe ngawufumbethe umnotho. Wonke umuntu owazalwa efumbethe umnotho. Kunezinto ezibhlungu ezenzeka kulo mama ziyabuya zizakuwe manje. Bana ngiyawuza. Be careful. Yangizwa? Yeah. Kunezinto ezenzeka kuma wakho ziza kuwe manje. Nanguma. Uphi? Uma wakho. Kunezinto ezibhlungu ezenzeka kulo mama ziyabuya ziza kuwe manje. Yangizwa? Umndeni wakho uyastruggleisha udonsa kanzima. Yangizwa? Ukhona umuntu emaze kuthiwa uNonhlanhla? U-aunt wakho uNonhlanhla? Ngakhuluma? Prophesy. Yebo. Uphi uNonhlanhla? Usegoli. Yeah. Sondela. Because ngibona kufika into ethi sibulala. Yeah. Yebo. Ngibona nje lento njalo uma ifika kuwena ithi vele uzibulala. Yangizwa? Yebo. Enekhaya khona isecret khona umuntu owahlukunyezwa ngocansi. Yebo, umntana sekhaya omncane. Ubani? Udadewethu omncane lasibonama. Yeah. Sondela. Because ngibona kufika into ethi sibulala. Yeah. Yebo. Ngibona nje lento njalo uma ifika kuwena ithi vele uzibulala. Yangizwa? Yebo. Enekhaya khona isecret khona umuntu owahlukunyezwa ngocansi. Yebo, umntana sekhaya omncane. Ubani? Udadewethu omncane lasibonama. Yeah. uNkulunkulu ngibonisa leyo nto. Yebo. Because kwakufanele kufe wena. Idlozi lavika ingozi yehlela umntana kimi. Hele mina besisahlala eDumbe. Yeah. Umahamba ehlala mnambi isihlalo gogo. Ekhaya yimi bengistrong kakhulu ngoba bethi bafuna mina ngoba ngisenza indoda ekhaya. Yeah. Ngoba bengisebenza emahlathini ngendlela kwakustrategisha ngakhona kodwa ngikwazi ukubekisa inkuthu afulile. Washintsha base bathola umntwana. Yebo ngoba yena wayefunda isikole. Wayefunda isikole bamdlwengona. Zonakele izinto zakini angazi ngizoqala phi ngcineni. Konakele kakhulu. Konakele kakhulu. Ngazi ngizoqala. But yonke lento yaqala ukwenzeka from uma wakho iyabuya yenzeka kuwena. Yangizwa? Because uma wakho kwamele axoshwe emzini. Amen. Amen. Kwamele axoshwe uma wakho emzini babe ngamfuni. Angazi ukuthi navela kanjani. Yangizwa? Angazi navela kanjani ngoba lo mama wasetshenzwa dala. Manje angifuni ukubiza amagama abantu.
ngihlupheke kakhulu. Nibangani mama? Ngiyazama. Suka nje ngento encane suke kubheke phezulu futhi khona manje Sekuphelile. Inkinga yonke lento yesigameko se-rape yaplanwa lento. Kwaxoxa plan yenziwa ngamabomu. Yebo yenziwa umzala wami. Yes. Yenziwa ngamabomu. Yebo. Yangizwa? Yebo. Kuthiwa kimi suze manje unenkinga yohlangothi. Ngoba ngihleli lapha nje lo ngithi ngiyaluza ukuthi libhlungu Yeah. manje. Inkinga zakini ziningi kakhulu. Siyamkholwa kodwa lo othi asize la. Amen. Ukuthi ikhona into azosenzela yena. Lo othi asize la. Ikhona into azokwenzela yona. Hlala phansi mntanami. Nabantu bakini baphila kuwe ngomoya. So umsamo ofana ulungiswe kakhulu ukudlula yonke ubani? Wena.